Daniel 6, nanoma ubani engangifundela, Nkosi yami, ngenzela izwi ngoba livele ligadlaze. Verse 4, u5, u10, u11, 21, 22, 25. Amen. So the governors and the satraps sought to find some charge against Daniel concerning the kingdom, but they could not. They could find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him. Verse 5. Then these men said, "We shall not find any charge against this Daniel, unless we find it against him concerning the law of his God." Then is that verse 7, verse 10. Verse 10. Yeah. Verse 10 now. Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went home, and in his upper room, with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees three times that day and prayed and gave thanks before his God, as it was his custom since early days. Verse 11. Then these men assembled and found Daniel praying and making supplication before his God. 21. Then Daniel said to the king, "O king, live forever." 22. "May my God send his angel and shut the lions' mouths, so that they have not harmed me, because I was found innocent before him. And also, O king, I have done no wrong before you." 25. Then the king Darius wrote to all people, nations, and languages that dwell in all the earth, "Peace, peace be multiplied to you. I make a decree that every dominion of my kingdom's men must tremble and fear the God of Daniel, for he is the living God and steadfast forever. His kingdom is the one which shall not be destroyed, and his dominion shall endure to the end." Amen. Amen. Ngizocela ukuyifundela mina. Ngizocela sifunde uEsther. UEsther 3, uverse 15, no, verse, yeah, verse 16 to 17. "Go and gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night and day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I'll go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I will perish." Uma siya ku-5 lapha na ku-2, when he saw the Queen Esther standing in the court, he was pleased with her and held her out to her gold scepter that was in his hand. So Esther approached and touched the tip of the scepter. Then the king asked, What is it, Queen Esther? What is your request? Even up to half of the kingdom, it will be given." Siphinde sifunde, bazalwane, sigcine iy'ncwadi zami namuhla. Like daughter, like father, like daughter. Ngizocela sivule indaba kaRispa, uSamuel. Second Samuel chapter 21. Ngiyaxolisa, amaphepha masephumile. Second Samuel, yeah. Silana nje ku Second Samuel chapter 21, indaba kaRispa, number 2, verse 10 nje no 11 kuphela. Rispa, daughter of Aiah, took the sackcloth and spread it out for her on a rock from the beginning of harvest till the rain poured down from heaven on the bodies. She did not let the birds of the air touch them by day. or the wild animals by night. Hallelujah. Ngizocela sikhuleke. Father, siyabonga uNkulunkulu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, khuluma ngezwi lakho uNkulunkulu onamandla onke. More of you and less of me, uNkulunkulu othembakeleyo. Father God, lithinte inhliziyo zabantwana bakho izwi lakho uNkulunkulu onamandla, ngoba umkhuleko iwona uNkulunkulu esinqoba ngawo. Umkhuleko uNkulunkulu iwona esimi ngawo. Izimo esibhekene nazo umkhuleko oyosinqobela ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Uma sibuka indaba kaDaniel, bazalwane, uDaniel uya appointwa as an administrator, uappointwa uKing Darius. Kukhona the 12 satraps, bazalwane, lisho njalo iBhayibheli. Ngifuna sibambe uDaniel umele mina. The satraps abele abantu esi encounter nabo, esihlangana nabo on daily basis. Two, kune decree ephuma from the king. I decree yini? Iyisimo obhekana naso noma isimo ongena unaso namuhla. Bese kuthiwa, lithi iBhayibheli, uDaniel waphoswa emphandwini wengonyama. Umphando uyini? It is the test and the result of the decree, bazalwane. Lithi iBhayibheli uma ebekwa enziwa i-administrator, babe nomona, bavuka ngomona the other administrator nama satraps. Bayevuka umona, afuna iphutha kuDaniel. Njengoba sikholwa, bayasibheka, bafuna ukubona lo nkulunkulu wakho. Lithi iBhayibheli uma bengalithola iphutha, lithi iBhayibheli he was distinguished. Uma bembhekisisa futhi wayengenaphutha, no negligent, trustworthy uDaniel, bazalwane. Umkhuleko wenzani? Ngoba uDaniel wayengaqali ukukhuleka. Umkhuleko ufana nesefo, the more uya kuwo uyakusefa umkhuleko. Bethi balindele amaphutha, amaphutha angatholakali ngoba njalo wena uyakhuleka njalo. uDaniel mayekhuleka esefeka, beza bezombheka, babengatholi maphutha. Bathi asitholi into engamphazamisa noNkulunkulu wakhe. Iyini into engaphazamisa noNkulunkulu usemkhulekweni? Ukukholeka kuNkulunkulu ungamthembi, ukungaveli efasteleni, isona esikwenza ukuthi isikuphambanise noNkulunkulu. Ngoba uma sikhuleka, bazalwane, sifanele simthembe uNkulunkulu. Two, uma sikhuleka, bazalwane, asikhulekeli isimo. Umkhuleko is an investment, njengoba ubeka imali every month, injalo lento yomkhuleko. uDaniel akasizwanga umkhuleko walelo langa, kodwa wasizwa umkhuleko from chapter 1. Uma bebafuna ukubanikeza ukudla, waqala ukudla, wathi lethana amaveji namanzi. Ilowo mkhuleko wamsiza ohlangene nani noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma uDaniel beyifuna bethi, bathi hayi, akuvele ngakhulekwa for 30 days, kukhuleke kuKing Darius ukuze kubonakale ukuthi uzokwenze njani uDarius. Lithi iBhayibheli, ngifuna siyibambe kahle le nto, bazalwane. Phela ngicela ungiphe lesi, oh sorry, cela ungiphe isikole esincane nomgqomo lapha ngemuva. Uma bethi awuzukhuleka wena Daniel, bazalwane, sifike sinezimo, sinezimo, abanye banezimo that carried over from 2025, zisakhona lezo zimo, ayikaguquki, bazalwane. Lithi iBhayibheli bathi akungakhulekwa. Sifunde isimo ukuze singaqumbi phansi. Sifunda ukuba sizokwakha mina, sifunda ukuba sizolungisa mina, sifunda ukuthi sizongenza ngithembele kuNkulunkulu noma senzani lesi simo. Wena fundisi, lithi iBhayibheli, he learned the decree. I-decree yini? Izinto ey'khulunyiwe abantu, izimo bazalwane, ngoba uthi uMoya Ingcwele uthi in this season of incredibles anizukulwa notakalani bezitha, nizolwa namabhubesi. Ngakho I am equipping you as a church ukuthi mayavuka amabhubesi, sivuka izimo. Wena hlala emkhulekweni, ufunda isimo. Amen. Ngokuthi lithi iBhayibheli, uma uDaniyeli esezwile le-decree, mawufunda iBhayibheli, akayanga enkosini wayeyibuza ngendaba ye-decree, akabuzanga ngisho ama-spices ngendaba ye-decree, nozakwabo the administrator akabuzanga. Wenze njani uDaniyeli? Wangena to the upper room, wavale, wavula iwindi, wabhekisa ngaseJerusalema. Wenze njani uDaniyeli? Wakhuleka ebenjani engaqali. Uthi uMoya Engcwele, sithe yini konke? I-decree isimo, ngoba isimo sincane kune-result uNkulunkulu afuna ukuyikhipha. Isimo sakho sincane kune-result afuna ukuyikhipha ngawe. Lithi iBhayibheli, uDaniyeli mayengena, uma ubhekene nesimo, lithi iBhayibheli uDaniyeli wangena, wafike wabonga uNkulunkulu, wathi, "Nkosi, ngiyabonga." Waphinde mame samlandela, ngoba uma usemkhulekweni ubona ngathi awuzwakali ngoba ziyakulandela, ubona ngathi uNkulunkulu akezwa ngoba ziyakulandela, kodwa wena hlala emkhulekweni. Lithi iBhayibheli bazalwane, uma bemlandela bamfica useshintshile manje, uthi, "Inkosi ngisize." Akasesimeni to the decree, but usho to the test and the result. Henabasakadaya. Lithi iBhayibheli babuyele emuva baye enkosini, bathe enkosini, "Awushongo yini wena ukuthi akukhulekwa for 30 days?" U-30 days umele ukuthi isimo obhekene naso, it's not here to kill you, isimo edlulayo, ngoba it's just 30 days. It is not a permanent situation, it is just 30 days. Uthi iBhayibheli mabebuyele enkosini, uma bebuyela enkosini bazalwane, yathi inkosi, "Yebo, kunjalo." Kwathiwa, "Ngani nangu lo mJuda ulokhu eqhubekile uyakhuleka, uvula iwinde abheke ngaseJerusalem." Kusho ukuthini lokho? When you are in prayer bazalwane, you pray with your ears open and the eye of the spirit open. Uthi uMoya Ingcwele, nezwa yini zama uma nikhuleka gubhubhu senijaya emabhodweni, athi ngize ngikubambe ey'tsheni nasemabhodweni ngikhuluma nawe, ngoba uma uqeda ukukhuleka, sit and wait and listen to the Holy Spirit. That's what you want when you are in prayer bazalwane. Lithi iBhayibheli, yathi inkosi, eyi, yababuyela kuye, wathi, "Angithi uthe uzofaka emphandwini wengonyama?" Wavuma naye, wathi hayi, akafakwe. Uma efaka uDaniel, inkosi was so restless, inkosi yayingenakuthula, inkosi yayingahlelekisile, meaning that noma ungafakwa esimeni, kukhona ozobona uNkulunkulu wakho, kukhona ozobona uNkulunkulu wakho, ukuthi uNkulunkulu kaSihlengu uyaphila, ukuthi uNkulunkulu kaMangubani uyaphila. Kukhona yedwa, noma bendawonye nabo bebungaza, behlangana benza i-conspiracy, kodwa kukhona yedwa ongeke azabe nokuthula ngawe, athi, "Hayi, ngosima usima, mina ngiyamazi, ngazi lo nkulunkulu wakhe." Hekedabasayaka. Uthi iBhayibheli yangahlaliseka inkosi, yathi, "Alright, asikufake." Uma ifaka mshayika continually, athi because, oh, bayimfaka, athi, "May the God that you continually serve rescue." Ucontinual womkhuleko. Ah, uma ivala vale, afake isigxivizo se-decree. Hayi, kulalwe. Lithi iBhayibheli, inkosi yalala ingalalisekile, yangadla. Lokho yayenzani? Yona yayiguqula the decree in the spiritual realm ngokuba restless kwakho, meaning that kuzothi isimo sikubambile, behlangene ngawe, kwenzekalani? Kukhona nje ongeke akuthole ukuphumula. Uyozojika azokutshela indaba, uyozojika azokutshela ngalombono wase eselfemaye. Nguye, nguye, nguye hinasakhathaya. Lithi iBhayibheli, uma uthi uMoya Ingcwele kasibuke indaba yesimo, uDaniel akabukanga isimo, i-decree. Uthi uMoya Ingcwele sitheleleza kakhulu la isimeni, size siqede phansi isimo, but he knows God on the other side there is victory in prayer, ngoba manje umkhuleko is an investment. Awukwazi ukukhuleka ubhekene nesimo. Uyabhenqa njalo uma kunesimo. UNkulunkulu release ingilosi, athi vulani lapha kwi-investment bank yakhe yemkhuleko, kube yiyo ekusebenzelayo ngalesi sikhathi. Ungakhuleki kodwa ubhekana nesimo, uNkulunkulu bengathi usuthule. Bazalwane, uDaniel akabhekanga isimo. uDaniel wabheka the test and the result, ukuthi lana in the result with God there is victory on the other side. Henabasakhataya, ngifuna bengithi angizukuyishare. Wathi uMoya Ingcwele, sometimes uma simi phambili njengoba uma nobaba bemi phambili, i-perception ithi azishayi. Uthi uMoya Ingcwele, ayi, benzela umzekelo ukuze ngisengahle. Wathi, "Zama, you are the Daniel this week." Me preparing for work today, I was going to another meeting. Uma ngibhizi angina, kungena ucingo lisuka emsebenzini. Uma ngingena emsebenzini, lizongibuza indaba esiyenza injwani, esiyi-decree. Ngithule, ngithi mina ngiyazi. Lithi iBhayibheli, wenze njani uDaniel? Lena the decree. Ngithi mina ngiyazi, ngiqhubeke ngiayine, ngiqhoke, ngishone kwi-meeting. Uma ngifika kwi-meeting, bekufuze ngabe ikhanda seliphambelele wale meeting engiyakuyo. Angizwa lutho, kodwa ngezwa amandla. Hinabasakataya debosayanga, ngezwa amandla ngokukhuleka ubuyisa amandla. Ngahlala kwi-meeting, bazalwane. Angisabuki i-decree ephuma emsebenzini mina, bese ngibuka i-victory kaNkulunkulu. Ngithi, uNkulunkulu, le decree uyayishintsha noma wena wenza okusha. Amen. I'm not even worried, bazalwane. Uthi you are the Daniel. Because uDaniel wayelokhu ekhuleka. Lithi iBhayibheli, uma sezokhishwa uDaniel, lithi iBhayibheli, yathi inkosi, "Daniel, has the God that you continually serve rescue you?" Nangu uNkulunkulu. Senze njani lemkhulekeni? Noma ngabe siphoswe emphandini wengonyama, singena sinani? Sigcwele umkhuleko. Singena sinani? Simethemba uNkulunkulu. Singena sinani? Simbuka ngolunye uhlobo uNkulunkulu. Asibu uthi abantwana bami bashaywa kakhulu isimo. IBhayibheli lithi uDaniel wayikhuleka three times, bazalwane. Uthi kimi uMoya Engcwele, u-three times umele uba u-9, u-12, u-6. Wathi iy'khathi when the realm is open, zama. Wathi u-9, u-12, u-6, u-3, that's when the realm is open. Does not mean you don't pray the other times, but mawubhekene nempi, that's when the realm is open for you, ukuthi inkosi, ngiyagadla manje ngenyanga enkulu kakhulu. Ugadle ngayo, ungene emkhulekweni. Bazalwane, lapha sizofunda ukuthi uma ubhekene nesimo, awubuki isimo kodwa ubuka i-result, ubuka ne-test ukuthi uNkulunkulu ukufundisani, kodwa uqala ukukhuleka ngoba usubhekene nesimo. Uqala ukukhuleka manje, uthi, "Inkosi, nayisi noma isiphi isimo engisibonayo nengingasiboni, ngilwele. Nkosi, biyela abantwana bami bephuma bengena. Nkosi, biyela umndeni wami belele bovuka." Wenze njani? Uya inve bese ngathi uNkulunkulu akaphenduli. Uthi uNkulunkulu, "Cha, mina angisiyi magician, kodwa ngihamba nalaba abangithembayo." Kanjalo nomkhuleko usebenzela abamkholwayo uNkulunkulu. Haleluya, bazalwane. Uma sizobuka lapha indaba kaRispa angizobamba. Uma sibuka indaba kaRispa, uRispa kwakunesimo sokuthi lapha babekhona kwakunefamily. Sifunda uhlobo lomkhuleko, uhlobo lomkhuleko likaDaniel lokunqoba ezimeni, ukuthi mntakama awukwazi ukunqotshwa yizimo. Phuma esimeni, phuma emsindweni, phuma ukuthi bathini, phuma nje esimeni. Wena bukana nokuthi inkosi uma ngidlula kulesimo yini kombe engizoyithola? Am I fighting for my promotion? Yini engizoyithola lapha? Masukulibala isimo, ngoba uma unganaki isimo singaqumba phansi. By actual fact, uma benginganaki isimo bengingeke ngikhone ngisho nokuma phambili, kodwa ngenze njani? Ngidlulile esimeni. Ngibukubani uNkulunkulu ukuthi wenzani kule sizini ngami, ufuna ngifundeni? Ngoba uNkulunkulu uyipray kwenza ukuthi uthi rely, ikwenza ukuthi Nkosi anginalo elinye ithemba. Ngisho ngabe ungena khona ukhala inyembezi, khala ziya khona. Yingakho uHana uma ingasaphume amazwi kwanyakaza indebe, khala ziya khona. Wehlisa ivolume yomsindo, wehlisa ukukhuluma, wehlisa ukuyibuyisela, uvala umsindo, uthi ushisa kakhulu lapha edolweni, ushise impela, ushise ukuze yena ve. Uyabona, ngakufunda kabuhlungu, wathi uNkulunkulu uyazi ukuthi uma uthula ngisheshe ngilwele, kanti uma ulokhu ukhuluma manje nginqakana namazwi akho, ngivikana nawe, uyabhenguza wena. Kanti uma uthula ngishesha kakhulu ukuphendulela kunokuba wena wenze njani uziphendulele. Bazala, uthi uMoya oNgcwele futhi uma ukhuleka ubhekene nabantu abaku-challenge-ayo. UDaniel akaze ayibize indaba ye-decree, bazalwane. Wabonga uNkulunkulu, wakhuleka. Ahlali ngegama lomuntu, ngoba umuntu uma ehlala noNkulunkulu awumazi ukuthi uthini uNkulunkulu. Mhlampe ungonile, mina ngihlala ngawe emkhulekweni, wena ngalo uthi inkosi ngicela ungixolele ngokona uzama. Angithi uyabona, he's not a God of favoritism. Wena thani nje Nkosi, you are a God of vengeance, fight for me. Henabasakadaya libra sayendele bosiyanda. Lithi iBhayibheli uma sibuka indaba kaRispa, uRispa kuzosifundisa umkhuleko wo-break ama-generational curses. Lithi iBhayibheli kwakunefamine for about 3 years. uDavide waya kuma-Gibeonites. AmaGibeonites ngalesi sikhathi sasawula khona abulawayo. Manje uNkulunkulu wehlisa isiqalekiso kwangabi khona mvula. UDaniel uthi uyaNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ngenze njani? Uthi chabo, ingoba uSawula the blood stain of his house. Lithi iBhayibheli uDaniel washona kumaGibeonites, uthi ngenzeni, nenzeleni? Ngingenze nje bathi asikwazi ukuthatha golide kwasiliva thina, ayikho into esingayithatha kuma-Israelites. Basho nje bathi yini enifunayo? Athi amaGibhonathi sifuna inzalo kaSawula. Asho njalo. Hayi uDavide-ke awaqoqe amasanzi two kaRispa, two ama lithi iBhayibheli Sawula's daughter's sons, shuthi in total bengaki? Awu-7. Uma ethathwa lamadodakazi ayiswa entabeni, entabeni amadodana njalo ayiswa entabeni. Entabeni ufike kwenziwani? Ayahengwa, ayayekwa lapho ukuze kwenze njani? Abonwe yizwe lonke. Ngoba kunjalo uma kune-generational curse, akusiyo nje imfihlakalo, ifuna ukunibukisa ngezwe lonke. Bloodstains ima-altari ahlukile afuna ukunibukisa ngezwe lonke. Injalo indaba yama-generational curses. Witchcraft ayifuni ukukushaya ungabuka, ifuna ukwenze njani? Ukushaya ubukwe yizwe lonke. Yingakho uma amadodana ahengwa lapha entabeni, lithi iBhayibheli uRispa wenze njani? Lithi iBhayibheli wahlala phansi, bazalwane, wahlala phansi, wadlala isaka kuqala, wahlala phansi. Lithi mayehleli phansi esehlisiwe lamadodana, wahlala imini nobusuku, bazalwane. Enze njani? Kuthiwa wayephunga inyoni, ngoba inyoni imeleni izizomunca kubafowenu uNkulunkulu izinto esuke sithi uyayidobha. One day nemazimeleni lokho sekuhlumile kungadliwa zilwane. Uthi uMayengwele, if you are fighting generational curses, lithi she stayed beginning of harvest until the rain pour. Shuthi lo muntu roughly wahlala u6 months lapha entabeni. Ehle awuyeki bazalwane. You continue praying for abantwana bakho. You continue praying for abafowenu. I-harvest imeleni uzothi wena ngoba hayi shuthi bayaphumelela omakhelwane omzali uyeke ayingise cha uyeke awuyeke funela zize thona zaze zaqoqwa kwafika kuDavide zaqoqa zonke idumbu zahambe zayofihlwa kahle, meaning awuyeke ukunxusela abafowenu, because some of us, me in particular, I am a product yomkhuleko kabhuti wami uPhumlani. Noma ukukholwa wayengakakubambi kahle, njalo mangiqhamuka athi wena uyi-product yomkhuleko wami, ngoba nganginxusela. Noma ukukholwa sekubamba manje, kodwa ngiyini? Ngiyi-product yomkhuleko wakhe yena basakadaya. So abafowenu, akusho ukuba usuphumelele, akusho ukuba usushadile, fanele kubonakale ngawe bephumelela. Ulokhu wenze njani bazalwane? Ulokhu uphikelele uNkulunkulu, noma ngabe liyana izulu, noma ngabe ziyenzeka komakhelwane, noma ziyabe ziyenzeka ezihlotsheni, noma mhlawumbe kobaba omncane. Khulekela abafowenu, awuyeke. Lithi iBhayibheli wahlala. Uthi noma uMoya Ingcwele uyazi ukuthi uRispa uma ehleli lapho wayengahleli ethule, wayekhuleka kuNkulunkulu, breaking generational curse day and night. Isikhathi ubani? Uthi uMoya Ingcwele u-12 no-6, you are breaking generational curses. Angifuni ibambe kabi. Siyakhuleka ezinye izikhathi bazalwane, ilokhu uMoya Ingcwele emnangambulele khona, but we are fighting generational curses, ngoba sithi sikholwa wena ubuphumelela wedwa. Uma bebuka abafowenu angabonakali uNkulunkulu wakho, ngoba fanele abonakale uNkulunkulu wakho, ube nento ezalwa umkhuleko wakho. Uhleli entabeni umemeza kuNkulunkulu, uthi hayi ngontando, hayi ngoshe, umemeza unqaba emkhathini nabo, uthi Nkosi, uma mina wangenzela umusa, nabo benzela umusa. Abakwazi ukudlula lapha abazali bethu badlula khona phezu kwamagama akhulunywa, ngoba kuqhashula izibopho lapha emkhulekweni. Awuyeki bazalwane, noma uNkulunkulu engakenzi, noma nje uNkulunkulu engakenzi, kodwa uyaqhubeka. Uma sizobuka indaba kaEsther bazalwane, bese ngihlala phansi, uma sibuka uEsther, uEsther wayeseyiqueen, kodwa uHaman waphuma nezwe ukuthi akubulawa amaJuda ngokuvuka ubona. Lithi leyo nto yafuka, kwaphuma idecree. Angisho yayibona idecree, izinto esizikhuluma haphazard about our kids, isho udiniwe. Uthi uMoya Ingcwele, because you live by every word that you speak. Yonke into oyikhulumayo uyiyo, yonke into oyicabangayo uyiyo. So it is important ukuthi uma ukhuluma uwamind amazwi akho, ngoba uMordecai utholakala uyibhuquza emlotheni, ugqoka amasaka, kuphuma idecree ukuthi akubulawa wonke umuntu, abesifazane ney'ngane. Uthuma wathumela wathumela ku-Esther, u-Esther wamlethela iy'mpahla, ngoba uma sikwi-prayer uNkulunkulu akayifuni izinto ey'zofika bese ziba temporary. Ayikwazi ukuba wayinqaba uMordecai, wathi chabo, akangenelele asisize. So imisi ngifuna sibo wathi u-Esther, eyi, ngoba kuyiwa enkosini, bawuyile ingakubiza uzofa nokufa, kodwa fastani nina kuphi? Ngaphandle for 3 days. Nathi ngapha namamedzi ami sizokwenza njani? Sizofasta njengoba besenza accord eyodwa ezibandla. Simethembile uNkulunkulu for the incredible season. Sibambe accord ukuthi inkosi ziveze, ngoba kwakuzoba udominion and subduing and taking up. Kubonakala amaJuzu, uHaman esekhulumile wahleba enkosini, kwaphuma idecree, kodwa kwafanele kubonakale the companies that you are trusting God for alala in the accord, in the incredibles. The promotion that you are trusting God for. Nalapha in the Incredibles, in the Accord, kuthiwa bafasta 3 days and 3 nights. Uthini uMoya oNgcwele? Zama uma ufast, uNkulunkulu move in speed. There's just a supernatural speed. I-fasting inamandla ngoba manje yenza lo spirit man abe very alert, wenza iy'ndlebe zakho zizwe ngenye indlela, ukwazi ukudiscern izinto, uyibone iseza ngoba wenze njani, ufastile. Wabona u-Esther, ngoba phela u-Esther was a vision carrier ukuthi isizwe sakini sizophuma ngani. Sikwisizini entsha thina edinga ukuthi nje sibe in one accord. Ngisho endlini uma udeclare, uhlala hlala uyideclare in Incredibles ukuze nawe ungezukusala when people are sharing testimonies ukuthi kanjani. Uma kuthiwa fasting esontweni, uthi inkosi nanoma ngaba kuvumi, ngamane ngibamba u-half day because sifuna lento yokuthini, in one accord, because there is power entweni eyenziwa niyihlanganyele, kodwa nihlangene ngobani? NgoNkulunkulu. Nenze njani futhi nimethembe uNkulunkulu. Bayibambe i-fasting, wavela u-Esther. Mayivela u-Esther, inkosi lithi inkosi was very pleased with u-Esther. Wangena, wambuza ukuthi yini oyidingayo, what is your request? Nalapho applya khona angeke iCV yakhe yeqe because you are in one accord naNkulunkulu. Lokho akuthembe ngakho angeke kungenzeki ngoba uNkulunkulu, bafethu, uyawuza umkhuleko awuphendule because yini? In one accord. Declare ukuthi mina ngummangaliso kaNkulunkulu. Wena uNkulunkulu uzokwenza into enkulu ngami engakaze zenzeke ezweni zonke, ngami nje ngingedwa, emndenini wakithi. Wena uNkulunkulu uzokwenza okukhulu ngami. Umkhuleko, sengivala bazalwane, umkhuleko uyafohlelana. It is the only weapon. Uzothi uMoya oNgcwele, uyazi ukuthi uma nihamba, umuntu uhamba ney'ngelosi. When you pray, ziyasondela. Kodwa manje uma ukhuleka, ukhipha izwi likaNkulunkulu, njengoba uRespa wayehlezi edwaleni athi amahubo 118, "The Lord is the rock, my fortress and my deliverer." Uma ukhuluma izwi likaNkulunkulu, zivele zisondele kakhulu ngoba manje ukhuluma ilanguage eziyaziyo, ezi-understandayo, ekhulunywa ezulwini. Kodwa uma uzokhuleka nje ungafaki, ngoba ngelinye ilanga bazalwane kudingeka ukuthi uDr Billy Winston wathi you need to fight in the spirit. Ngelinye ilanga uyancenga ubaba, ngelinye ilanga hayi, uvele bezishingishane ngempela, uvele uphendwe kuhlanya because you are fighting in the spirit. And remind God of his promise. Remind him ukuthi Nkosi, wena you said we shall never lack. Nkosi, wena uthe umalusi wami. There are days when you go njengobaba kune iye ento kuba undodakazi iyakubaba. There are days when hayi, uthi Nkosi akwazi, akwazi inkosi ukwenzeka kanjena. Udina udinela uNkulunkulu, kodwa udinela lento obhekene nayo. Umkhuleko uyafohla, umkhuleko uyafohla bazalwane. Iyona nto esinayo, our weapon, the word, umkhuleko. Kodwa kukho konke lokho awukusebenzeli futhi uma uzokhuleka ungamethembi. Ukhuleka, ukhuleka, unceda ungaphumi ungabazi. Khuleka, khuleka, unceda ungaphumi ungabazi. Have faith in God. Yonke into oyenzayo ihlanganise nokukholwa. Uma siboka uDaniel, uDaniel kade ayemkholwa uNkulunkulu, umkholwa ngokunqaba ukudla, uinterpret amaphupho Nebuchadnezzar, ukholwa uNkulunkulu. Wayazi ukuthi I don't interpret the dreams, but uNkulunkulu okuyena i-interpreter, wayazi lokho. U-Esther uyazi ukuba ngangafanelekile ukuba yiqueen, kodwa ngangena ngefavor kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu emthemba, wakhetha eningini lamantombazane. Njengoba silapha khona basazokhetha eningini into zabo uNkulunkulu omthembe ngazo, kodwa ufuna umthembe uNkulunkulu. Haleluya, amen. Mkhuleko unamandla uma sikhuleka. Siyathandaza, bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Siphinde sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Sishayele nomntwana wakhe amsebenzisile namhlanje izandla. Bazalwane, kumele sikhuleke. That is why size sabona nje ukuthi uJanuary, beside ukudlula evikini le-fasting and prayer, ake siwudedicate nje ekufundiseni, ekugxiliseni amanetha emkhulekweni, because ama-challenges esibhekene nawo as individuals makhulu and angasiqeda uma singekho emkhulekweni. So namhlanje sikufundile ukuthi umkhuleko indawo yokunqoba, bazalwane, njengoba esho nje nomhlabeleli ukuthi umkhuleko namandla, letha konke kuJesu. Ngani, bazalwane? Ngomkhuleko. So ngamanye amazwi, asibe nalento nje ukuthi noma uphuma la, ube nalento ukuthi uyo-revive imithandazo yakho, nemithandazo nje yakho oyenza as an individual, uyoyi-revive ukuthi uvuse lesi spirit sokuthandaza, bazalwane. Haleluya! So ube lo muntu ofuna ukuthandaza. Siyabonga to our viewers anyway.